Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku oluhle asipha lona. Saba nosuku oluhle ngesonto sikhona le Othongathi branch. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Noma ngangihlaseleka-ke ngumkhuhlane usuku impela wawuthanda ukudlonga ngalo, hhayi akusafani bangcwele sengingcono. Kodwa nje-ke ngiyathandaza nami ngicela imikhuleko ukuthi lushaye uLwesihlanu sengiphile qingqo, sengiphilile. uLwesihlanu phela ngithi kuqala iy'nkonzo zikaJulayi. Siyambonga-ke kodwa uNkulunkulu wethu kakhulu ngoba zonke izinto zihamba ngokwecebo lakhe. Ngiyakhumbula ukuthi njengoba ziqala inkonzo mhla ka-5 kuJulayi kulo nyaka ngoLwesihlanu, ngo-2020 mhla ka-5 Julayi salala phansi nomama sibanjwe yi-COVID. Salala phansi 11 full days. Lo 11 days uNkulunkulu wayengivakashela, wangibonisa izinto eziningi. Kwakunezinto ayezikhuluma nami, ezinye zazo ziyafezeka, ezinye sezifezekile, ezinye zisazofezeka. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. So-ke umhla ka-5 Julayi kimina umlando lapho ngabambana khona noNkulunkulu kulo 11 days. Sasilele nomama sobabili sigula kukubi, sineswa-ke indodakazi iyona eyayisinesa. Bese kuzoba umama uCele wayefona bakithi usesishiyile usesenkosini ekhuleka. Nabaningi-ke ababesixhasile ngemkhuleko ekhaya lezwi laliselisha liselincane impela ngo-2020. Mangaphazami babe la ko-400 noma 300 abantu, njengoba sesikhuluma indaba ka-7,000 nje manje. Siyambonga uNkulunkulu wayelungiselela kona lokhu ukuba umuntu abe namandla okugijima leli banga njengoba siligijima nje. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu kakhulu kakhulu. Sibonge siphatheke kahle oThongathi. Hawu noma sasisemkhosini-ke kungadliwa lo esisekuwona manje, basihlinzeka ngamanzi, basihlinzeka ngojusi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise Mfundisi uMaseko nobaba wakwakho. uNkulunkulu anibusise ne-branch yonke osizana nayo, olekelelana nayo. Sabona nekhwaya lacula, nabasha, no-Sunday school. Kwakukuhle, kuyabona ukuthi kuyasetshenzwa. Ngize ngizincinze ngesinye isikhathi ngizinwayo ukuthi hayi bo ngizwa kahle yini. Yazi ukuthi into eyafika kimi, kwafika ukuthi yabona-ke likhulile leli bandla manje. Selifike la lingeke lisafa khona. Hhayi ngeke lisafa, ngisho ngingaphuma mina manje umphefumulo ngigoduke, hhayi ngeke lisafa leli. uNkulunkulu wenzile umsebenzi. Yabona uma sekunabasha aba-organized kanje njengalaba basoThongathi, bese kuphinda kube no-Sunday school. Angithi phela manje uSunday school ibandla lakusasa, abasha ibandla lakusasa, bangenile kwelamanje lakusasa futhi. So isisekelo sibekiwe esinguKristu. Wena-ke wakha kanjani phezu kwaso Mfundisi wami ebhrentshini yakho? Wena wenze njani ebhrentshini yakho? Yilokho nje ngifuna ukukubuza. Bakhona abasha aba-organized, khona uSunday school o-organized. Ngoba phela uma lezi iy'nhlaka zikhona ibandla ngeke lisafa. Angazi ukuthi uNkulunkulu uma engangithatha manje ngiyophumula, mangaka ama-branch azofa, mangaka angeke. Kodwa ngizokutshela nje into eyodwa mina, yabona lisoThongathi ngeke isafa leya branch. Hhayi ngeke isafa, yakhiwe phezu kwesisekelo. Angazi-ke wena la ukhona nawe Mfundisi wami, wenzani wena? Uyakha phezu kwalesi sisekelo esinguJesu? Hhayi umoya wami wabuye uthokoza noma ngangigula kukubi, kodwa umoya wami wabuye uthokoza. Siyabonga kakhulu. Qhubekani oThongathi nakwezinye indawo-ke esingakaboni. Ngiyancoma, qhubekani. Sawubona uSunday school endaweni ezinye esihamba kuzona. Ngifuna ukubona abasha beqoqekile, ngifuna ukubona abasha. Ngiyabonga ngamakhwaya amaningi aseqhamukile, kuyangithokozisa. Qhubekani bazalwane, iphupho lami liyafezeka. Ngangifisa kube nekhwaya yebandla.
So-ke ngiyabona amakhwaya amaningi kuyaqhutshekwa simdumiseni uNkulunkulu, ngoba inhloso yekhwaya ukudumisa uNkulunkulu. Ngoba sisaya ekhwayeni elikhulu lasekhaya ezulwini, lapho siyohlangana khona simdumise ney'ngilosi ziyamdumisa, sicule, kuthiwa ngisho iy'mbali zakhona ziyacula. Madoda, uyajabula uselapho. Hhayi, siyeza kodwa nathi sisazoyihamba indlela esingeke sisabuya kuyo. Usho njalo uJobe, usho njalo uJobe, ngikhohlwe i-chapter, athi ayisemningi iminyaka ifike le ndlela engizoyihamba ngeke ngisabuya. Nami ngisho njalo futhi kule age esengikuyona sekuseduze phambili, hhayi kukude emuva, ngeke ngisayidabulisha iminyaka esengiyiphilile. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sizoya-ke enkonzweni namhlanje, sisakhuluma ngayo umphiko uKristu, sisakhuluma ngabo ubunye kuKristu. Umphiko uKristu ulwa nabo useyasebenza emfihlakalweni, kodwa akakwazi ukusebenza obala, akakwazi ukwambulwa, ngoba kukhona lo onqabile, kukhona lo ovimbile la emhlabeni. Ayazi uvimbile, uvimbile. Yabona emgwaqeni sekonakele manje, uthi uthumile uma kudabulile nje, umile wena uvalwe irobhothi, afika adlule omunye ngapha engathi luvulile kanti aluvulile. Yabona okungenamthetho, hhayi khona uyasebenza bafowethu, ngeke uthi uyahamba uzikhulekele livele liy'mele nje itekisi aliphumushe emgwaqeni, vele liy'mele, vele nime nonke emva kwalo. Uma kuney'moto eziza ngapha nikwazi uku-overtake, futhi awukwazi ukukhuluma ngoba ukukhuluma uzoba ukudla kwenhlamvu. Bakithi, lafa izwe elihle kakhulu, lafa, sakhula kungenjena, sazalwa kungenjena, siyofa sishiye sekonakele uma uJesu engakabuyi ukulanda ibandla. Hhayi-ke angidlule lapho, bengiphawula nje ngomhlaba esiphila kuwona obhedayo. Uyabheda lo mhlaba bafowethu, ngathi umuntu angayihambela nje ayiyele ezulwini ayophumula ayikhonzela inkosi uJesu. Hhayi-ke ngicabanga ukuthi asiguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu bese singena enkonzweni yosuku lwanamhlanje. Izolo besinenkonzo kababa udokotela u-H.A. Mthembu, yena owayesibambele laphaya esele entabeni yendlu kaJehova eRichards Bay ngesonto. Asiguqe sikhuleke simnxuse uNkulunkulu ngomoya wakhe ongcwele abe phakathi kwethu. Jesu Kristu eyinkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ithuba lesikhathi osipha sona. Siyacela-ke Nkosi ube kanye nathi namanje, nginikela kuwena lesi sikhathi, nginikela kuwena le nkonzo, nginikela kuwena uqobo lwami, nginikela kuwena konke. Sebenza Moya Ongcwele njengokufisa nokuthanda kwakho. Siyabonga ukuthi usigcinile sikulolu suku lokugcina lomhla ka-10 lomkhosi. Siyakubonga Nkosi ngendlela emangalisayo, siyabonga ukwazi ukuthi usiphendulile. Nkulunkulu wami, siyaphuma kusasa, sigcine usilondoloze. Siyabonga ukuthi ube kanye nathi, futhi siyabonga ukuthi uzobe ukhona, ngoba uma ungekho ngeke siye ndawo. Siyabonga ukuthi ukhona enkonzweni zikaJulayi, uzobagcina abantwana bakho beza, ubagcine sebebuyela emuva. Dumo lonke silinikeza wena, singalinika bani omunye, ngoba mkhulu okuthina kunosezweni. Siyabonga uNkulunkulu nomusa. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Sengikhumbula le ndaba ngoba nakho ngithandaza ukuthi sikuday number 10. Soqala kusasa ekuseni ukudla, kusasa ekuseni, hayi namhlanje, angeke, kusasa ekuseni uNkulunkulu mayesasibekile engakalilanda ibandla, ngoba ungalilanda noma yini, namanje angalilanda. Awu singahamba kahle bakithi, sihamba sisemkhosini, awu singene ezulwini, awu singene sesishaya izimhlophe qwa. Hey, Jesu Kristu inkosi. Ake siyeke le ngoba imnandi yangijabulisa. Sifunde-ke ubunye kuKristu ngokaJohane chapter 17 uverse 20 no 21. Inkosi uJesu ikhuleka ezikhulekela yena nabafundi bakhe
nabo bonke abakholwayo. Verse number 20, angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse number 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Masisuka-ke lana sibheke abaseThesalonika besibili chapter 2 verse 5 kuya 8. Asizodlula khona namhlanje ngoba kukhulunywa lapho ngongenamthetho ukuthi-ke uvimbekile. Umpostoli Paul uthi sesiyamazi, thina-ke sithi asikakamazi, kodwa izwi lenkosi lizomambula kithi, bese sithola ukuthi ubani lo ovimbe naye. Ulovimbile ukuthi ambulwe, hayi ukuthi uvimbe naye, lovimbile ukuthi ambulwe. Sifike sabheka-ke ohulumeni. Kungaba ohulumeni? Cha, sawafunda amavesi ohulumeni, asisho ukuthi akuwona. Kungaba umoya ongcwele? Sesibhekile umoya ongcwele, safunda kabanzi ngayo emavikini adlule. Kungaba ibandla? Sisalibuka-ke ibandla, kodwa kukhona konke kwamanje impendulo ithi cha, ithi no, until size sifike la sibona khona izwi lisikhomba ukuthi ubani kahle kahle. Masibheka-ke ibandla sizitholeke sili kwabaseKorinte besibili chapter 2, saqala-ke kuverse 14 siku-17 osidlulisela kuPetro, kodwa-ke sifunde from verse 14 to 17. Kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odendeni lokunqoba kuKristu, nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Yazi siyaholwa bafowethu odendeni lokunqoba. Siyanqoba, siphume ekunqobeni sinqobe, siphume konye ukunqoba sinqobe. Yazi siyanqoba nje, kulayini nje uthula udwendwe nje, siyanqoba. Makabonge uNkulunkulu osihola odendeni lokunqoba. Verse number 15, ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu, kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Kulaba abalahlwayo siyiphunga lokufa, kube ngukufa, kodwa kulabo siyiphunga lokuphila, kube ngukuphila kwabasindiswayo. Ngubani onjengalokho na? Verse number 17, ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Hayi, asikhuluma udwadwa odadweni, sikhuluma phambi kaNkulunkulu sikuKristu. Sasisiya-ke kuPetro uqala chapter 5, sisabuka ibandla. From verse 1, ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlopheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa, ngithi yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. La siyancengwa ukuthi saluse umhlambi kaNkulunkulu. Omunye-ke uzothi kutshelwa abefundisi ukuthi mabeluse umhlambi kaNkulunkulu. Omunye uzosho njalo. Cha, kutshelwa thina sonke bazalwane. Ake sibheke iZenzo chapter 20 uverse 28, okhombisa ukuthi sonke sifanele seluse umhlambi kaNkulunkulu, ngoba umhlambi kaNkulunkulu yithi. So masizeluseni thina. Izenzo chapter 20 verse 28, ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele. Siyezwa? Sibekiwe kulo mhlambi, masiziqaphele thina. Amazwi ompostoli Paul evalelisa, wayengabeki imholi la, wayekhuluma nebandla lonke, ziqapheleni nina nomhlambi. So in other words, wena ziqaphele ukuthi ungawulimazi umhlambi. Wena ziqaphele, uqaphele umhlambi ungalimali, ngokuthi wena ungalimazi, njengoba wena uyingxenye yomhlambi. Hayi, angazi noma ngizwakala yini. Ziqaphele wena ukuthi ungalimazi, njengoba uyingxenye yomhlambi, wena uqobo lwakho, ziqaphele na ungalimali. Verse 28, Izenzo chapter 20, ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele, ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe.
So-ke ilo naloyo phakathi kwethu ubekwe ebandleni elithize, sibekwe umoya ongcwele lapho. Njengoba esibekile kumoya ongcwele, ziqaphele wena nomhlamba obekwe kuwona ukuba ube ngumbonisi wokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Yazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu bengafanele liphume endleleni ngoba sonke njengamalungu ebandla singababonisi. Nawe uzithatha njengomncane umzalwane ngumbonisi. Kuthiwa singababonisi. Ngamanye amagama, uma ubaba uNsibande esejikisa inqola efaka ehlathini, nina bazalwane bakamoya wozani ningibonise nithi baba uNsibande usuyaphuma manje endleleni ngoba nawe ungumbonisi. Unecala lokungiyeka ngithatha inqola ngiyoyifaka esihogweni. Ukhona ubona. So sonke singababonisi. As long as usebandleni onikwe lona ungumbonisi. Yebo, ngiyavuma. Khona okhanda lemtshelo kwakhe. Khona abangafuni ukuboniswa bangabaholi. Obandla lami-ke labo. Mina njengobaba uNsibande anginalo ibandla ngoba angidalanga muntu. Futhi anginaso isihogo, anginalo izulu. Angikwazi ukuba nebandla ngoba ngizoke ngilihole ngizolisaphi ngoba lezi isihogo nezulu anginaso. So kodwa khona abantu abazokutshela ukuthi ibandla lami leli. Ayike, angikhulumi mina ngobandla lami. Ngikhuluma nabantu abasemsebenzini kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngabantu abaphethe ibandla likaNkulunkulu. Abantu abakulungele ukuboniswa noma bengabaholi. Ngoba uzozithola ukuthi umholi kanti usuhamba wedwa. I-leader iyi-leader because there are followers. If there are no followers, you are not a leader because who are you leading? You can only lead once you are followed. If ungalandelwa awukwazi ukulida. So-ke umholi ngoba uhola abantu. Now abantu abanye babo bahlakaniphile kunawe. Bavumele bacorrecte baba mawurong. Bavumele bacorrecte mama mawurong. Musuthi ibandla lakho wafela bani wena kahle kahle. Ubani wawamfela esiphambanweni? Awunabandla wena. Uyifana noNsibande nje ongenalo ibandla. Mina nginalo ibandla. So mangingenalo-ke ibandla ngikulungele ukuboniswa. Lithi-ke izwi sonke singababonisi bokwaluswa kwebandla likaNkulunkulu. Ngakho ngamanye amagama akufanele inqola yehlathini abazalwane bekhona. Akufanele inqola yehlathini umfundisi ekhona. Sonke masibambaneni, sikhuleke, sithandaze, simnxuse uNkulunkulu. Sengakuthiphisa nje ngikunike i-theme yenkonzo zikaJulayi. Sizobe sithi uma ungahambi nathi uqobo ungasisusi lapha. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhwehlele ngizama ukukubamba. Uma ungahambi nathi uqobo ungasisusi la. I-theme yenkonzo zethu zikaJulayi uNkulunkulu anginikeze yona. So uma kunjalo-ke kusho ukuthi thina esihola ibandla asihambi sodwa. uNkulunkulu must be there. Nabazalwane abakwazi ukuhamba nomholi kuphela funa benze sure ukuthi uNkulunkulu ukhona. Sinezinhlaka emabandleni ama-intercessor abakhulekayo amanxusa. Yini umsebenzi wenxusa uma ibandla lehlathini? Yini umsebenzi wenxusa? Ngoba kufanele ibandla lehlathini inxusa likhona. Akufanele ibandla lehlathini linomfundisi. Akufanele ibandla lehlathini kunabazalwane. Akufanele ibandla lehlathini kunazo zonke izikhundla ezikhona uNkulunkulu asinikeze zona ngisho abadumise uqobo. Liya kanjani ehlathini? Ngoba kufanele udumise kusho amadimoni ahlasela ibandla ahambe. Uma uyi-intercessor ulikhulekele ibandla ahamba amadimoni. Mawumfundisi ukhulekele abantu ahamba amadimoni. Kwesinye isikhathi aphuma ungakhulekile uyishumayelela nje. Ushumayela nje avela goduka ashe. Ilelo bandla thina esikhuluma ngalo. Ngomsa kaNkulunkulu yileli esikulona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kaningi umuntu afike enkonzweni angabekwanga izandla aphume sesindile. Usindiswe ubani? Izwi likaNkulunkulu elikhulunywa la. Ngoba kufanele sibe ngamalanga bomlilo. Into ehamba nokugula yini? Amadimoni. So mase hamba amadimoni umuntu unjani? Uyasinda.
uyasinda umuntu. So ngiyambonga mina uNkulunkulu onginikeza ivangeli eliphilayo ngekhathi zokugcina. Abathi abanye ivangeli elidala ezithi insizwa yabona leli khehla lisiphathele ivangeli elidala. Hayi ngilo futhi ikhehla, ngiyambonga uNkulunkulu futhi ngiphethe ivangeli elidala ngaphezu kwami-ke mina. Ngiliphethe futhi ngeke ngililahle ngoba wangibiza uNkulunkulu, ngamzwa ngqo mina ikhuluma nami. So akekho ozongigudluza, hayi akekho ozongitshela esinye isifundiso, enye doctrine. No, ngizosebenza ngale doctrine le eyakhulunywa kimi. Hayi angikuphoqi wena uzosebenza ngedoctrine yami engiyinikeziwe. No, angikuphoqi. Sebenza ngalokho obizwe ngakho, ngoba sonke sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela sizilande ngalokho esikunikeziwe ukuthi sikuphathe kanjani. So-ke uthi kuvesi 28, ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu, azizuzele lona ngegazi lakhe. Akusilona elethu ibandla likaNkulunkulu, izuzele lona ngegazi lakhe. Sengizofunda nje ngibuka isikhathi ngingabe ngisachaza. Mhlawumbe uNkulunkulu mayevuma ngizobuyela kuvesi 29 no 31. Uthi uvesi 29, mina ngiyazi, ngisho ukuthi kwabhala uPaul esehamba, mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuzokungena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi. Naphakathi kwenu kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo abaphika uKristu lawo, ahunga abafundi ukubalandela. Nangu uvesi 31 uyangithinta ngoba usho uPaul lento eyenzeka kumina noma kimina iminyaka esingaphezulu kwe-3. Uthi uvesi 31, ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Bafowethu, isingaphezulu kwe-3, ngikhuluma nabantu baseKhalezwi manje. Uma ngikhuluma nabaseKhalezwi nabasentabeni bayangena ngoba namanye amabandla akhona eKhalezwi. Isimine 4 years bafowethu nginiluleka ubusuku nemini, ngivuka ngo-3 ngilale ngo-10, 11, nginiluleka ubusuku nemini ngabanye one by one, and at times ngezinyembezi. Ngeke ngakhala inyembezi izolo, ngizonitshela bengikhalelani, but I cried tears. So bafowethu uvesi 31 uyangithinta ngoba yilo esengiwenzile. Uthi umpostoli Paul verse 31, ngakho lindani likhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga uniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Exactly ngisho leyo nto. Angiyekanga sekuyiminyaka ewu4 ukuniluleka ngabanye ngezinyembezi. Ngakho lindani bazalwane, usuku lweNkosi liyeza. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga usithanda kwakho, siyabonga Nkosi selulekwa uwena ngomoya wakho ingcwele usebenzisa lo mzimba. Siyakubonga udumo lonke luza kuwena. Siyabonga ke Nkosi, qhubeka ube kanye nathi, usibiyele ngabanye ubusise kube lona loyo kakhulu. Laba baletha abantu ekhaya lezwi ngiyacela ubabusise. Wenza izwi lakho kaJakobe chapter 5 verse 20 lapho Nkosi usho u19 no20 lapho ukhulumile wathi umuntu oletha umuntu odukayo ezwini lakho uyothethelela izono eziningi. Siyacela ke Nkosi ubathethelele bonke abaletha abantu, bangcwelise, bahlanze, ulenze izwi lakho ngoba ushilo ukuthi uyalilinda. Siyabonga ke Nkosi, sibuyisela kuwena konke, qhubeka usigcine ngabanye busise Nkosi ilona loyo lalele. Nalabo abaku-YouTube Nkosi ngiyabakhulekela, basiza, sibazi bangakanani kodwa siyazi ukuthi baningi. Babusise Nkosi, balizwe izwi lakho balenze. Uma bethanda ukuvela bavele, bangene ekhaya lezwi egroupini ka-WhatsApp, sibe kanye nabo singajabula. Nabo futhi basilethele abantu abaku-YouTube, babusise Nkosi. Siyabonga, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Bawenze bande usiyavalelisa, lafika lelo xesha. Ngiyavalelisa. Kokugcinwa inkosi sibonane ngoLwesihlanu nalabo bezayo nokho kusewoLwesibili ke namhlanje. Ngithi uJesu Kristu inkosi.